Nganzethongo siyanamukela uKhansani TV. Igama lami nguKazimula. Uma umusha kwi-channel yethu siyacela ukusubscribe khona uzokwazi ukuthola amavidiyo ngesikhathi sisawakhiqiza. Namhlanje ngizokhuluma ngento eyingozi engibonisa siyinakile. Ngithi angiyikhulume lento ngoba isihlupha abantu abaningi, and lento njalo into ehlala inganakwa kodwa into ehlala ikhona ey'mpilweni zethu. Ngizokhuluma ngesilwane namhlanje ekufanele sikwazi-ke zihlukahlukene. Kuye kwenzeke uthole ukuthi uya kumelaphi wendabuko akutshela ukuthi unesilwane. Kwesinye isikhathi hhayi ngoba usuke ebona isilwane, kusuke kuyisidalwa osihamba naso, kakhulukazi laba benzuza. Inzuza iyi-water spirit, kumele ukhumbule ukuthi amanzi aya-shape-shifter. So uma ifika phambi komuntu ohlolayo iyakwazi ukuzijika ibe ihhashi elinakhanda amaningi ngathi iy'nyoka, agcine engaboni ukuthi isidalwa samanzi athi isilwane. Omunye uthole ukuthi nenzuzo iyafika iziveze esinye esimo angasijwayeli ngoba inzuzo iyidlozi elikhulu noma iyisidalwa samanzi esinamandla ngaphezu kwaleyo melaphi wendabuko avethi isilwane ngoba engakwazi ukubona ngale. And abantu benzuzo isikhathi esiningi abahloleleki. Mase kuba khona isilwane lesi uthole ukuthi indiki ilona elimbatha nawe, lilala nawe indiki lize lilale nawe uzozibona engathi umbatha nomzali wakho noma nothisha wakho noma nobaba wakho noma nobhuti wakho. Liyazijika ngoba liwumoya ongawona osekhaya. Ngisho indiki hhayi umndiki. Mase kuba khona isilwane lesi siyisimo somnono, iy'ngane ezaphuphuma engazange zinakwe. Uthole le ngane iyakulandela ihamba nawe isize yabola yaze yarotha in the spirit. Ngamanje ihleli kabi, mhlawumbe iyaphuma iyi-stillborn ngoba ngomoya ilungiselelwe usuwumnono ongakho right. Uma iqhamuka nangolaka, umlaphi abone engathi isilwane and kusona yingane. Mase kukhona isilwane esithunyelwayo ngesikhathi ezithize, uthi uyogeza wena nenyanga sisuke sengekho kanti usugezela into engekho, kanti sona siyakhafula siyathunyelwa ngesikhathi esithize. Ngiyangizwa. Mase kuba khona isilwane abakuganise naso, okufanele bakuhlukanise naso, hhayi basigeze sihlale kuwena, cha, kufanele bakuhlukanise naso. Esinye fanele usigezele esidulini, esinye fanele ugeze weqe umlilo, esinye fanele uzivale ngey'ngcebo ey'thize, esinye fanele uhlambulule ngamanzi olwandle nezinye iy'mpande usigxoshe lesilwane usilahle. Isilwane siyinkinga, sihlupha umsebenzi, sishaya imali, sibanga ukuthi unesicancwane, sibanga ukuthi nomdlelwane engathandani. Mase kuba khona isilwane esifakwa kumuntu ukuthi makambatha nomuntu wakhe bobabili babelethe iy'lwane zesilisa, sebewushana labo bantu babili ngoba nentombazane isinesilwane esithole kuyena. Isizwa yonke into eshoyo le ndoda ibangela isicefu, sekuxatshana kushawane kube inqaba. Unenkinga nesilwane, ngicela ungithinte ngoba hhayi sonke isilwane usilahla ngenkukhu emnyama, hhayi sonke isilwane usilahla ngegazi. Khona ezinye iy'lwane olahla ngempande, khona ezinye iy'lwane kufanele uzihlolele ubheke ukuthi isilwane ngempela yini noma uhlushwa imimoya yasekhaya. Ngiyabonga, makhosi.